Awumazi umfana owadubuleka boma 6 months ago. Ngibuza ukuthini? Ukuthi uyamazi umpho. Umpho angimazi. Mkhumbule kahle Awumazi. Mr. Jones, my good sir, I just wanna hey wena sani sokumkukeni Mr. Blacksina kukani lo muntu. Kukani lo muntu lo. Kukani lo muntu lo nimfake emotweni lapha. Umntana kasisi wakhe una 16 lo odubulekile. Una 16 years and bathi ufake ilengane le ekasisi wakho. So wena uhleli nje kanje ugcina umgulukudu. Umgulukudu. Knock. Yebo. Sanibona. Yebo sanibona. Siyaphila njani mama? Siyaphila. Camera. Ngiyaxolisa kakhulu mama. Igama lami nguLavas from iJosia Bioscope. Ngihamba necrew yami la no mama osibhalele lana. Mama ngiyaxolisa besibhalele usisi lana. Usisi unengxaki onayo. And manje masifunana nomkhondo walenxaki yethu mama. Umkhondo usibeka la kuwena. Wenze njani? Abantu abaningi bayasho ukuthi utholakala khona la. Yes. Umntana wakho uhlala khona. Konje uthe ubani igama lakhe ezomkhumbula ke? Ubongani. Okay. Ubongani uyamazi mama? Ngiyamazi. Umntana kasisi wami. Umntana kasisi. Ubongani mase kunjani sekahlala nawe la? Uhlala nami ngoba ezofuna umatorho la. Uqala manje ukuhlala nawe akanenyanga eziningi. Uhlala nami sonke lesikhathi. Yini emenze wafuna itoho la mama uzizele or uzisiwe la? Hayi usisi wami bekashilo vele ukuthi ngale amatoho awekho so amathuba amaningi angapha. Ngathi ngcono enze nami ngizofaka isandla ngimenzele nama license. Mama lento lena ingabe yenzeke abazange bakutshela nje into erongo. Lutho. Bakutshele nje khona mhlawumbe kubi. Mama lento idumile khona la elokishini ukuthi umfana uyaganga kakhulu. Owamiswe kaboshiwe, umntana kasisi wami oboshiwe. Yena mncane kakhulu. So lona uyu mastermind uyaziwa la. So ngcono nje kafuneke akhishwe. So mama kahle ngithi ngicacise nje ngibeke straight le ndaba. Ubongani lo umntana kasisi wakho? Ngumuntu ogangayo ma. Uyaganga kahle amsho umama wakhe o usisi wakhe makambalekisa le umbalekise ngakhona ezomhlalisa nawe. Ubeka ambalekise emacaleni ngoba kumanje basuka umama uyasichazela lana wasuka nomntana kasisi wakhe naye bayobamba inkunzi endaweni thize. Ngoba ehlezelela endlini. Hayi usifihlile ngoba izinto ebazenzayo bezenze isuku. Lutho phela uyala ngiyamthuma khona abuye nasebusuku nje akahamba ebusuku. Kuyafuneka ngoba owami ke nayo boshiwe. Mhlawumbe uyamsukela sisingeke. No asimsukeli manje nawe usungaze ungibizela ama-camera usangitsheni ngani uhlezi ngoba yonke indawo seke sahamba sake savula necase uyabaleka kodwa uyatholakala yena. Ukungiconfronta uhlezi ungibona mos. Uyaconfront ubiza ama-camera. No mama no mina ngi-understand ngoba nawe uhlala lana eKazenda I'm sure uke wayiva indaba yokuthi usisi vume phela usisi wami ukuthi azomcuphisa la. Okay ikanjani lena yona idumile yaziwa lo mfana lo mastermind uyafuneka. Uyayibo and lengane lena mama into esinyanyisa mostly thina ngathi ingane esencinci ngoba umntana kasisi wakhe una 16 lo odubulekile una 16 years and bathi ufake ilengane le ekasisi wakho. So wena uhleli nje kanje ugcina umgulukudu uphi yena manje singaloku esikhuluma mhlawumbe phela nama recycling uyawenza mhlawumbe ungale ngemuva. Kunendawo yenza nenza khona la yena vele unokwenza ama recycling athathe ama box ama igubhu kuphi emuva manje ngicela ungibonise Mr. Jones can you please check this place kuphi mama uhlele akazula no uhlalela umsangano uhlalela into engekho Thabo awuveli nguthawo ngithi ubongani Thabo igama lakhe no Thabo awusangitshela indaba engakho yini leyo mama makho kanti nenzani Mr. Jones awubambe le ntwana izise ngapha amadodeni ngasongibamba ungazobamba nje no Blacksina awusebenze la makhutse mina ngithi ngikadisile lana endlini uzuthi uzofuna amatoho la uthole ne license kanti ubhizi ngenzeni mina uzofihla la ngama recycling things ngenzanga lutho mina kanti awenzanga lutho unecala manje wenzani ubani ingane yakho umpho umpho uyamazi angimazi lo muntu mina awumazi ngimazi uyosuka mthatha njalo
Hayi mali. Umpho. Okay. Umpho awumazi. Hayi yangitarikana. Okay, uthi awutarikana. Okay manje ngikubuze kakuhle mhlawumbe umqondo uzobuya. Awumazi umfana okwadubuleka boma 6 months ago. Awumazi. Awazi umuntu okwadubuleka. Angazi wena wazi kanjani? Bonaye makadutshula. Angazi lutho madam. Unjani Ntweni? Ngitarikanya. Ngithi ngihleli nawe nje ngihleli nomguludu. Unjani kanti lo mntwana? Yini la ungezwa? Uthi ngiyaxelela mu. Nako phela namacala. Siyakubuza awufuni ukusiphendula mhlawumbe. Ngibuza ukuthini? Ukuthi uyamazi umpho. Umpho angimazi. Ngikhumbule kahle Awumazi. Mr. Jones, my good sir, I wanna leave you here. Can I leave you here in Blackson? Mama, ngicela size ngapha, ngiyacela. Lona mshiyeni la no Mr. Jones. Mshiyeni la no Mr. Jones no Blackson. Mama ngicela uze ngapha. Mr. Jones, you will bring this boy when he's ready to talk to us. Hayibo. Mr. Jones, you will bring him when he's ready to talk to us. We'll just wait this side. Ngizoloma camera manje mina ngomguludu womntwana. Mama, Bathi azoxupha lana ngimenzisa ilicense yonke lento leyo. ngiyaxolisa muntu omdala. Uzifisa ngama-carbox nama-recycling. Ngiyaxolisa muntu omdala. Ngifuna ukuthi manje angizelanga ukuthi nginixabanise manje yabona la. Qedile kodwa nosisi ngihlala naye la eduze uyahleza ngibona kodwa akangitsheli uzongibizela Ngifika amakhamera. njalo kuhlezi kuvaliwe. Nginelakhi namhlanje sengincede Ngekho. nje la bicycle beJoseph Mara Bicycle. umfana usuke khona endlini ngimshiyile. Oh yiko uyabona kusho ukuthi makufika unokunokha la umthole ngeke. Ngifika njalo baba, ngifika njalo la kuhlezi kuvaliwe. Kodwa ebusuku nje hayi umfana kuyashiwa nje ukuthi uhleza around. Ma shuthi awukazi ubona into esolisayo nje nakancinci ngalomfana omhlamba ukuthi umuntu ophatha oseyintweni ezenza into ebhedayo. Ngihlala naye la lo mntwana soyi2. Mangiphumile mhlambe ngila icenza khona izinto ezingekho ngisemsebenzini. Umama wakhe mhlawumbe because mhlawumbe ungafumaniseka ukuthi uyabehave ngoba ehlala nawe manje ngoba ufuna ukuthi Kodwa wakhe siclose sona siswami mele ngabe ungitshelile. No siswakho akaze wakuxelela ukuthi umntana uzomkhathaza. Sisi u1 no2 no3 no4 cela umntwana wezocupha lapho. Hayi nami ngiyalekelela ngoba phela umama wakhe akasebenzi. Hayi ngithi mina ngizomenzela ni license. Amathuba omsebenzi maningi ngapha sinama firms nani. Mhlawumbe umama wakhe uzama ukumvikela ezintweni eziningi akafuni ukuxelela la kuma TV akekho ngisho kubakho ke yena. Ngiyaxolisa makho zinami ngiyasho ukuthi inhloso yami bengasika ukuthi ngizokuveza ku TV ngento ongahlangane nayo and uyabona ukuthi akusiyinto ehlangene nawe le. Ayifuni vela kusumntwana nami umntwana kasiswami. Kodwa nje ngoba abantwana bafunde kabi. Ngoba uyayibona ngoba manje ugcine umgulukudu la ekhaya yiko nawe sowugcina sowubandakanya nalento ngoba ugcine umuntu ongeva umfana uyayibona akabambeki Uyayibona uye ukuthi omosha wonke uyasimosha umntwana kanjani? la uyasimosha uye okumele aboshwe yes because angazi manje ukuthi ngithi saziwa uye no asilinde no Mr Jones benza into abenza azokhuluma yena ukuthi mfirifiri abhizi ngayo yini. No hayi guys lapha emakhaya ngeke sayithola lapha emakhaya aboshwe phela hambi usuthi bekuzomosheka imali yami. No uyabhetha kumele ngamangimamela ngayifumana engayifumani ngoba vele yena kumele eyibhatalele izono zakhe eqala ilicense uzoyifumana mase kabuya sesidile naye ngendlela right bantu abadala lapha emakhaya so into eyenzakalayo njengamanje salinde uMr Jones no Mr Blacksina lapha emuva ukuthi beke bexoxisane nomfana kancinci kabanzi off cameras ngoba yazi sometimes umuntu mayingabe sikhulumisana naye la emakhamereni kusuke kube nzima and mhlambe ubuye ezibona ngathi yena uclever kakhulu so kungangcono ukuthi ezinye izinto zidilwe off cameras ekhulumisane namadoda ngoba naye indoda ekhulume namanye amadoda Mr Jones le no Blacksina I'm sure bazovana bazoba nesixazululo salento esifuna ukuyazi because into esifuna ukuyazi la ayikhathazi sifuna nje ukuthi kube nokuthi lo mfana esixelele lento esifuna ukuyiva ehambe eyobhatalela amacala akhe size lana ngeinformation ephelele nayi lento ozala wabongani unithe ubani uthabo ubongani emfonini asiselanga uzodlala la mfonini Ngifuna inkinga mina khuluma. Olucanga siyadlala Ngikubuza ngikubuza ngathi umpho uyamazi bese umusha lapha mangamleni. Siyaganga lapha yamasibuya seyabanjwa yena nami nesingibaleka bese umusha lapha mangamleni la. wobe nemangamleni Bese umusha lapha ya. Mina thi umjita yena waphuma indlela yakhe nami naphuma idabo lapha yami nesiwe beyashayeka nami nawe sengiyahamba cha. So manje- license ngiyenzile so uthatha amaphoyisa bekuzoba imali shonephi. so manje wena so uva kuthiwa so umbona ukuthi ushayekile awuyingane efamilini yakhe uyo report ukuthi naku besiphumile sithi siyoganga lapho kwenzeka 1 2 3 Ukuthi nami ngisaba umphakathi ukuthi uzodibana ngamphakathi bese bayangishaya. kahle wena awufuna ukukhokhela amacala wakho ilento oyishoyo Hayi. uthi hayi ukuthini
awuthi kubanjwe yedwa Timothy nguye obanjiwe mina. Manje uthini ngomngani wakho lo bekakuthembile ngumfana omncane kunawe unangaphi wena unangaphi Ngiya-20 nje wani. una 21 and lo mfana una 16 uya understand ukuthi lo mfana uwena uyabona ukuthi uwomoshwa Mr Jones Plexina please take this guy inside the car ngeke sizwe ngawe wena wena sani sokumkukeni Mr Plexina kukani lo muntu kukani lo muntu lo nimfake emotweni lapha mama ngicela ungenzele ifavor one ngisacela ungenzele ifavor ngoba sizophuma la silandela ngicela ulandele ngizokufona ngazi ngizothumela uMr Plexina ukuthi ezothatha inamba yakho sikudirect ukuthi wait direct akuhambi mina okay uxhumele umama wakhe ya ngizothi okay ngizothumela uMr Plexina uMr Jones ezothatha inamba ke umnikeze inamba kamama wakhe ukuthi silandele epolice station ungakwazi ukuthi silandele angimazi noma ukhona noma akekho angimazi engasilandela manje sani kwenzeka uzonithola so into soyenza njengamanje sihamba nabo Mr Jones siya le police station sofonela umama walomfana sidibane le police station into esifuna nje ukuthi umfana ehambe eyobhatalela amacala wakhe akwenzeka ukuthi umngane edutshulwe ezehambe ejele ebe yedwa so into soyenza njengamanje somthatha ke lo mfana simsele epolice station nabo Mr Jones umama wakhe uzosifumana le phambili I'll see you on the next episode guys mangabe unenkinga nawe ungalibali ukuthi usibhalele lapho jozibioscope.co.za nisifollowishe naseinkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook we are Jazzy Bioscope ngiyanithanda nonke lapha emakhaya Thotho